Sanibonani guys, igama nginqabile ngifuthela amanqampunqampu okuzokwenzeka kwi-homecoming ngeviki elilandelayo. Kuveze ukuthi uzethu benosifiso bazobe sebeyasebenzisana ekusizeni phela uNomusa njengoba kade ethunjiwe kuleli viki guys, ethunjiwe isikeleke kuthiwa ukwazi. Siyakhumbula-ke guys ukuthi kuke kwafika umkhulu lapha e-police station ezobika ukuthi kunendodakazi yakhe elahlekile for 3 days. Washo nanokuthi ayazi nanokuthi izobuya nini ekhaya ngoba phela kunomntwana omncane amncelisayo. Hayi-ke guys, uSifiso komane wasethi ithimba lakhe wayomthungatha uNomusa wamthola ethunjwe isikeleke kuthiwa ukwazi le endaweni engathi nje iyikhaya elilahliwe. Hayi-ke guys, ubaleke waphuka-ke umfana esebona ukuthi ubanjiwe, kanti-ke lokho kushiwo uNomusa ekhala inyembezi kubonakala ukuthi ubekade evalelwe laphaya, hhayi ngenhloso yakhe. Uzethu-ke uzobe esesebenzisa ubudokotela bakhe kumcwaninga uNomusa ukuthi ngabe kukhona la amlimaze khona ukwazi. Kanti-ke naye uSifiso uzobe esesebenzisa phela iziqu zakhe zobuphoyisa ukuthola ukuthi ayikho yini into engasiza ukuthi imvalele ejele uNosiphela ukwazi ngalesi senzo esiba senze kuNomusa. Kuzotholakala-ke futhi nanokuthi-ke uSifiso benozethu hhayi sengathi benza i-very good teamwork. Asazi-ke ukuthi le teamwork yabo izobahlanganisa yini bagcine sebebaphela umakoti nomkhonyana kuyinhloso enkulu uSifiso ayifunayo leyo. Yize-ke uzethu akube wacaca ukuthi akusoze kwalunga ngoba phela yena unoshobane wakhe. Manje guys, okudidayo ukuthi uzethu menoshobane bebo bawu-2, hhayi ugirl umane abe muncu, abe cold as ice. Kodwa-ke mase sehambile ushobane esebona uSifiso uyamthanda mele ebuqamama, kodwa mekawasondela futhi uSifiso umane futhi athi hayi mina nenyanga asihlangani, mina angisoze ngathandana nomuntu osebenzisa amakhambi esintu njani njani. So le yabo guys siyobona kahle hle ekugcineni ukuthi iyophetha kanjani ngoba next minute they are all kissing and lovey-dovey, the next they hate each other. Hayi-ke guys, asaziyoza la nkomoni makonje. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uNgarage okuwumfobokazi zethu uzobe sebala amaqanda inkukhu ingakachamiseli. Siyakhumbula-ke ukuthi bebhizi kuleli viki efunana nokuba no-1500 otsheleka left right and center ukuyogwazela phela ukungena emsebenzini wamasipala. Ugcine intshontshile-ke imali kwi-safe kaShwabi wahambisa laphaya kulo muntu lo othi uzomnikeza umsebenzi guys. Kubonakala-ke sengathi next week uzobe ebhizi echoma ethi yena uzosebenza ngamasipala kanti akabuzanga elangeni, akuzohamba ngendlela akade ehlele ngayo. Kuphinde kwavezwa-ke nokuthi sengathi uShwabi uzothola ukuthi heyi imali yakhe idukile lapha esefweni, kanti angeke aze amsole phela unkosikazi wakhe ngoba uyamazi umuntu ozosolakala nje okokuqala nje ngqa kuzoba uyena uNgarage. Ebese-ke kuyamshubela kusolakala khona ukuthi guys akazulahlekelwa nje yilo msebenzi lo wamasipala lo agwazele 1500 rand kuwona, uzophinda alahlekelwe isinkwa sakhe abekade ethembele kusona kakhulu umsebenzi walaphaya ethaveni. Guys kusazoshuba. Kuphinde kwaveza ukuthi kunalolu thando lama-small little love birds ozobe liloke lihluma laphaya kancane kancane uVusi benoNomfundo. Guys uVusi-ke kahle kahle uwumfowabo kaSifiso, kanti uNomfundo udadewabo kazethu. Yabona nje lento le imanje isikhuluma okuthize okusho ukuthi uma kwenzeka uzethu benosifiso begcine kungalunganga kule relationship yabo, at least-ke udade wabo kazethu nomfowabo kaSifiso bazogcina bona yabo bewulethile umshado phakathi koGubheka kanye noDlongwane. Hayi-ke guys, kutholakala ukuthi-ke uVusi uzobe siyamtshela uNomfundo ukuthi yeyi ngiyazifela ngawe ntokazi. Kanti-ke ukuthusa kunako konke ukuthi uNomfundo phela uhamba umhlanga wentombi. Asazi noma bazovuma yini oDlongwane ukuthi lo mfana afike nje azenze sengathi wena kusasatshanyana khona ngoba phela lo mntwana basamgade nkabi laphaya, basamqaphe ngeso lokhozi. Futhi-ke okubuhlungu kakhulu ukuthi uVusi usayi-school boy, akakasebenzi, uzoyithatha phike inkomo zamalobolo akoDlongwane. Hayi-ke guys, leyo-ke siyoyekelela yonke kuba buDlongwane ngoba siyamazi ukuthi impela mekuza ey'nganeni zakhe alifakwa libuya nodaka. Kuphinde kwaveza-ke ukuthi uNomusa-ke uzobe seyayilwela uNtombo, asho ukuthi heyi wena wangithumba, wena wenza ukuthi nokuthi nokuthi, mina ayikhulumele ngomlomo wakhe angaloke eshawa luvalo ukuze phela egcine kuthole kumfanele ukwazi ngokuthi amthathe am-abduct for 3 days. Kanti-ke kuleso simo leso kuzobe sekuvuka inhlansana yothando phakathi kukaSifiso benozethu. Angena amanzi endlini, ilokho kuphela engakusho for
uMaNkwanyana guys, ngoba phela uma kuqala-ke le love story phakathi kukaSifiso benoZethu, kusho khona ukuthi khona ozohlukumezeka, wife phela, ngoba angeke aze ajabule bo ukuba nomnakwenu owudokotela. Imagine, yini yona leyo? Hayi, ibizwa ngani ngampela into enjalo? Ixoxwa ngekhwela guys. So nje uMaNkwanyana hayi bazoyiphula inhliziyo yakhe the moment athola ukuthi lo dokotela amthanda kangaka, amthemba kangaka, umudla ithende kanje, hayi impela kuyoshuba guys, kuyoba amabheketwana. Aphela lapho-ke amanqampunqampu e-Homecoming. Ningakhohlwa nokulandela amazwibela azoqala ngeviki elilandela ngoMsombuluko kuze kube uLwesithathu. Ningakhohlwa nokusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, ikaManqabe.